Siyanibingelela kuSiyavusana podcast. Ngingusipho okwamhlongo uSolwazi. Namhlanje sinetopic ebaluleke kakhulu. Sizokhuluma ngobungozi bokuthandana nomuntu osegcagcile noma sithi ukuthandana nomfazi womuntu. Sihambe sethu namhlanje esizosiza ukuthi sikwazi ukukhuluma ngale ndaba ukuthi ngabe kuyingozi kangakanani ukuba sebudlelaneni nomuntu osethathile. Babukeli emakhaya izivakashi sethu bengikhulume ngaso sesifikile uMusa owangidi. Masibulele mntangidi kuze nje ukuthi konje abangakujwayelanga ukubani. Ngiyabingelela Njomane kwisangamo sakho Siyavusana TV. Kuphila kuphila kufika kwa lo mbukiso lo emakhaya ngamakhaya. Kanibuyela igama lami uMusa owangidi. Ngaba ngaphansi kwamaphumulo umfule ngophoza ngiphuza umvozane. Kuhloba nomvodi ngiphuza imfula emibili kahlale nge-island. Oh wayeda ngike into erishile. Akuma ngapha ingena ngapha. Ngangida usize futhi la sinalento esijwayelekile ukuthi umfazi womuntu sefana nathi intombi. Ngabe kuwungozi kangakanani ukuthandana nomuntu osethathile? Uma ubuka around akusekho umehluko umuntu oseshadile nomuntu osesemgwaqweni. Ubungozi ke manje mabe umuntu esethathiwe wena umuntu wesilisa ngabe bungakanani? Njomane ngiyawuza umbuzo wakho ngiyabonga kakhulu. Mhlawumbe singaqala siqale emakhaya siphuma kona ukuthi umuzi nomuzi mawusuku wakhiwe unabaqaphi bakhona, unezithunywa zakhona ezoqaphela umuzi noma imuphi umuzi wendoda. Ngoba manje ukwakhela umuzi wakho Njomane wakusona wakho wayidla. Lo muzi loyo ugadiwe unezithunywa zakhe ezogadela. Awubabe lapho ngidinga le part wethinte wadlula khona abangekho sure especially intsha lesifunda modern life. Mawuthi umuzi awuno wakho ibe uthe imali amshuthi ngisho ukuthi uma uzela umfana Njomane ekuthiwa uvukile umuzi. Alright. Okusho ukuthi uyena mfana lo oyokwakhela umuzi wakho Njomane. Ngoba lo wami ngaba Ngoba lo wakhile njengamanje akona wakho. Ngokayihlo. Nalo wakho uyihlo kwangcono wakho uyihlo kokuwayesemkhulu. Kuhlehla kuze kuhlele kanjalo. Kungaba iqiniso mhlawumbe into zethu ayihambi kahle nje ba asithi uthatha umakoti wena afike ekhaya athi kwami la angenza noma yini ethandayo. Sesona ke ngoba hloniphe wena umkhwenyana ahloniphe lo muzi lo kababezayo. Injalo mhlawumbe injalo lonke ukuhlonipha egcekeni mayehlonipha umakhulu sungahloniphi wena kuphela. Yebo kumele akuhloniphe njengomyeni azomgana kodwa usuke ehlonipha uyifizala indaba zakhaya. Yebo umoya mezala bakhe abangaseka sebalala ngoba ibona bamlandile lapha bazothi bambone efanelekile ukuzovusa umuzi wala ekhaya. Asiqhubeke nje ukuthi ngiphululime kodwa bengifuna ukukhola nje ephathi ukuthi wathi umuzi wami ngikhokhele sesiyazi asiqhubeke. Besala engozini ingakho ngiqale ngathi umdlalo ukuthi kahle kahle umuzi usuku nethunywa zakhona ezogadile. Kunomngozi omkhulu lokho ngoba usukhombisa ukudelela. Ukhombisa ukudelela umuzi wendoda. Ngoba uma kuthi ucacile unkosikazi ziningi igaba okudlula kuzona ukuze unkosikazi angene ngokuphelele egcikeni. Noma kuthiwa kusena unkosikazi akasiyi kodwa mase kwaphuma inkomo kwamhlongo zaya kwangithi sayo ngesibonelo zayolobola intombazana uma iphuma isuke ehlathini ezenkomo ngifuna usiye ngozini ukuthandana nomfazi womuntu noma nengodusi nomuntu. Sikhuluma intombi yakhishwe sobe intombi. Kulula abe khona. Kodwa masekwe
uNjumane wakhipha inkomo zayakangeni zawolebola intombazana inkomo isuke ngasuka ehlathini inkomo futhi akuzona ezilwane inkomo ezabanumzana ezoyihle ukuthi wasikhuluma inkomo in the olden days nemali irepresent inkomo yebo uyisebenzisa kanzima yaleka yebo imali esikhathi sanamhlanje izona nkomo ushisa impepho lapha kubize ubabamkhulu batshele ukuthi nayi ngani isibone imbali emzini wakangidi nesibonene isithatha isinqumo ukuthi ihambe yoyikha le yambali leya siyacela ukuthi ke ungabi kubi nezithile ngaba khona nezimfamona engabaphazamisa empilweni yabo nikwazi ukubavikele nihlehleze yonke imoya emibi nazi inkomo ke baba kasibanibathe kushiba kwakho ke manje kushisa impepho kuthiwa ke tshela ke oyihlo uthi nangu ndodana wakho usihambise inkomo kwangidi la ibone khona umalokazana wethu ozokwakha lo muzi ngoba nasempepheni abantu abakhulumi kahle empepheni kanti impepho ayona into yokudlala empepho ngathi ngasuke siyasicelela into yokudlala ukukhuluma empepheni kufanele ungabi umuntu olimi olubaqambeni futhi empepheni kufanele kuye umuntu ohlezi yakhe egezekile imhlophe ngoba lapho lusoza kubona bakubona ngemuva wakho ngashisa umfowenu ngashi omdala ngishisa impepho ukuthi uyaphuma uyolobola kanti akathandi ngoba akalobolile atena akathandi bana behliziyo omhlophe mase iphumile ke inkomo sehambile zalapha na ke lokho kusho ukuthi lo muntu lo wesifazana usebhekwe yini idabeni zimbize emini kubo nale izakubo ezala aziwendela khona noma endele khona sekunokuthuma la uhambe kuze eqedwa amalobolo kwenze zonke izinto ngosuku la khona bese yagcaceleza emzini ukhumbule uma konke mayifika emzini uchelwa ngenyongo inyongo ukuthi samfaka isibongo sa ekhaya ushutha seke ingcoba lakhe lapha ingcoba lakhe selila uphuma ngebhokisi lapha okuphawu lokuthi wena elakhe ibhokisi lomncwabo songcwatshela lapha awuganele khona lo muntu usebhekwe yidalwa zakubo nedalwa zala eganele khona kuvumelene idalwa ukuthi azoganela khamuyane ke wena ke wena ngoba unemali nezinto zonke ngoba uyababona lapho ukuthi bayasokola lokhuzaneni basasokola emzini wabo wena usuzogabisela uma konke ngemali usufuna uthandana naye ngokuthi uyamtshela ujola naye umgquzi obulapha ukuthi isidalwa sakubuka amakoti nesidalwa sakini wena mkhwenyana sizohamba siyomangala esidalweni salowo yamuntu lo yoqhamuka ngaphandle ozoga uthi ngithule nithini ingane yenu izobhidliza umuzi izongena esibayeni sakithi ngithule nithini uthola ukuthi wena umuntu oganga ojwayele ngomfazi womuntu idala sakhe asithandi lo nto wena uqo asithandi lo nto futhi ngeke asoze sayithandi asithandi lo nto leyo abantu bengaka intombi indlela esobuya ngayo kuwena leso sidalo lesi usizophuca konke lokho obuqhoshela ngakho lo muntu lokubuhlisa ngendlala yasemzini womuntu le abathi ngesilungu igama yaphinde kubo yebo okay so ngicacisa ukuthi ukuthanda umfazi womuntu noma ukuphinga nomfazi womuntu lokho kuyicala usuyidelela amabhadi nje wena ngoba sizodinga isidala masihamba somangala phela lethi ukuthi lo nimvumelelana ingane izongena emzini wakhe bathi nabafundisi mabeni lokuza benishadisa bathi seninyamanye manje uma uzongena emzini wendoda usuwenza icala usufundisa isidanga sakho kwawena umuntu ozongena emzini wendoda uthi asenkosikazi wayo
kusho ukuthi njengoba nje sibona uzobona izinto zakho zezekubhedlela namabhizinisi asahamba kahle amabhizinisi noma nawe uxoxa inkosikazi emuva ekhaya wakho zidineke idalwa zakini wena uhambile wothe lapha ziphuthe lenkosikazi lona lokho zimkhiphe egcini ngoba ziyabona ukuthi wena sho umthandelo awugcinisekile lakho uthe lo uma uthi wakagana uzokuphupha nomsebenzi wakho ukuthi uchoma ngawo imali uchomela lo muntu lo nosomatenda azokwenza uma uthi usomatenda uzongathola amadiki uzongathi usizo thakathini kanti cha ukuhamba kwakho uyithakathe wena udinwe ucasule isidalwa sakhe sikuphethe ukuthi usuhambe wosilulaza manje wosiphoxa lapha nomhlongo ukuthi usufike wena wawubhidlisa umuzi wakhona futhi ingaba nomthelela uhamba la emadolobheni amakhulu eziningi indawo zokulala ngoba ngeke intombi ihambe ulala lapha wavela phela mhlawumbe nomuzi wayo neflat layo lensizwe esencane futhi ngeke ihambe ulala lapha ngoba mhlawumbe ihlala eflatini noma ihlala kubo kodwa ayi big business khombisa konke izinga lokuthandana nabantu sebeshadile noma bashadene liphezulu so njengoba sivusa nje ake siyibheke ngempela mhlawumbe inomthelela empilweni zethu ngenzeka engeke ngisho njalo futhi engeke ngiphikise lokho ngoba kahle ingeke sibagxeke ngoba bona basuke benza imali business umuntu mase wefika nomuntu wesifazane bezongena abambuza ukuthi unini usuka uyabo ngoba kwakhona engakabikho amalonji wengakhokho umuntu ahamba eyolala inkosazo umuntu ehlathini uzoblame ihlahla ngeke uzogxeka ihlahla nabo yenze bagxeke bona basuke kahle bakha ibhizinisi futhi abanayo ilungelo lokuthi babuze umuntu uthi ubani lo ozongena naye la njengoba ngichaza ngithi naye endaweni emaphandleni wonakala kuyenzeka asuka umuntu angene umoya omubi ahambe awukhokho ubaba lapho segoli avimeze makhotho umuntu wasemfuleni alala ngasehlathini okuyinto yechilo esingayikhuthazi umkhubo omubi ekufuneka nje iphele